Politicians, o-Mr Politicians, bakhuluma ngokwakhela abantu izindlu. Kuthiwa-ke khona umama oyedwa ngale nkathi kwakwakhiwa izindlu okokuqala u-R_D_P wasala. Manje kudingeka umuntu ozovolontiya la. Cela nibuke uJack njalo lo, by the way. Do we have anyone who would volunteer to take it? Anyone? I'll take it. I just wanted to say that too. uJack Shame uyangihlekisa yezwa. Ngiyazi ukuthi uJack i-character kodwa le character le kwayona i-character like iyangihlekisa. Ayisimboneke ukhaya shuthe kwingakusasa uyawalk afike komunye umuzi nje. Athi uzocela ukuma wakhe usebuyile kubo. Mfethu ucabanga ukuthi uyafika lapha sekuhlala omunye umuntu lo muntu amtshela ukuthi hawu